Njalo iculo njengomthandazo ithi ngisondeze kuwe Nkosi noma ngihomambi ngiphumule ngisebumnyameni lishonile nasebuthongweni nasekuhambeni ithi ngisondeze kuwe Nkosi mangikhanyiselwe ngingahlushwa endleleni eya ezulwini ngidonse ngothando ngamazwi akho ithi ngisondeze kuwe Nkosi. Mhlawumbe ugcwala amanzi emzimbeni ma, nciphisa amanzi. Lingaphansi kwelokhu ukuthi uJakobe uxwayisa ngokulwa nangokuzidla nangokuzidla nangokuhleba uvesi 8 ithi lapha ku-17 ngakho thobelani uNkulunkulu kepha nimelane noSathane khona uyakunibalekela. Sondelani kuNkulunkulu khona uyakusondela kinina. Hlanzani izandla izandla nina zoni, nihlambulule izinhliziyo nina bonhliziyombili. Yibani lusizi nidabuke nikhale, ukuhleka kwenu makuphenduke ukudabuka nokujabula kube ngukujabha. Amazwi ayisho uJakobe la ukuthi sithobele uNkulunkulu kepha simelane noSathane khona uya uyakunibalekela uma simelana naye sithobela uNkulunkulu yena simelane naye uSathane sondele kuNkulunkulu khona uyakusondela kinina hlanzani izandla nina zoni nihlambulule izinhliziyo nina bonhliziyombili Uthi sisondele kuNkulunkulu khona uNkulunkulu eyosondela kithi. Sihlanze izandla thina zoni ukuze sihlambuluke. Eh izinhliziyo ukuze sihlambulule izinhliziyo. Nina bonhliziyo mbili ukuthi masonhliziyo mbili sicabanga lokhu sicabange nalokhu ngesikhathi esiyi-one asimi endaweni eyi-one e-straight or ukuvuma uNkulunkulu straight njengoba ethi sisondele kuNkulunkulu khona uyakusondela kinina hlanzani izandla nina zoni nihlambulule izinhliziyo Niba nina bonhliziyo mbili. Lo sisondele kuNkulunkulu khona uyakusondela kithi. Sihlanze izandla zethu thina boni eh sihlambulule izinhliziyo zethu thina bonhliziyo mbili. Sihlambulule nezinhliziyo zethu thina sibonhliziyo mbili. Yibani lusizi, nidabuke, nikhale, ukuhleka kwenu makuphenduke ukudabuka, nokujabula kube ngukujabha. Yimani lusizi, nidabuke, nikhale, ukuhleka kwenu makuphenduke ukudabuka, nokujabula kube ngukujabha ukuthi sime silusizi sidabuke Sidabukiswa yini yilezenzo sizibonayo ezimbi ezabantwana nabantu abasasabi amanyala, abasasabi lutho. Thina njengoba sinovalo sisaba kangaka, bona abanamsebenzi nezinto lezi ezehlayo nebazenzayo, ezinye zibenzela bephuzile, baye nasekufeni bangazi nokuthi baye ekufeni ngenxa yokuthi bayahleka, bahleka nje nezinto ezingahlekisi. Ukudabuka nokujabula kube ngukujabha. Yabona? Uma sebahleka noma umuntu efa phambi kwabo beloku beshaya izandla benza yonke lento benganaki ngoba phethwe yilezi zinto lezi ezibaphethe. Uthi lapho kuza khona ukudabuka nokujabha ngaleso senzo sabo ngoba uNkulunkulu bengamfuni bengabheki kuye ngoba yena umqalisi nomphelelisi wezinto zonke. Sibalekela kuye, sikhala kuye ukuthi iy'nhliziyo zethu zihlanjululwe. Amen. Amen. Sondelani kuNkulunkulu khona uyakusondela kini. Umuntu ngeke asondele kuwe uma wena ungasondeli kuye. Athi uyasondela lokhu uhamba usuka kuye. Athi uyasondela wena usuke kuye. Lo muntu uyakuyeka angasakulandeleli. Lifishane siyafuna futhi ekuqaleni. Ngisondeze kuwe, Kuwe Nkosi, khona ngibethelwe kanye nawe. Njalo iculo lami njengomthandazo wami lithi ngisondeze kuwe Nkosi. Ngisonde noma ngingumhambi ngiphumule ngisebumnyameni lishonile nasebuthongweni nasekuhambeni ngisondeze kuwe Nkosi mangikhanyiselwe ngingakhutshwa endleleni eya ezulwini ngidonse ngothando nangamazwi akho ngithi ngisondeze kuwe Nkosi. Baba onamandla onke.